Hlala singashuthi phela. Hlala singashuthi. Kwenziwani? Hawu, njengoba ngiphathwa ikhanda manje. Hawu. Banamandla le ntombazane. Ayinamandla lengane. Ziyenzeka Friday. Awu ziyakhala madoda, ziyakhala. Uphi ungizwe? Uye wena ushisa imoto. Ziyakhala impela, iyagoloza impela, kodwa akafuni ukuboshwa. Amaphoyisa aseFriday ahlolwa intombazane. Amaphoyisa awu4 ahlolwa intombazane. Ayikho indaba labantu. Amaphoyisa aseFriday ayikho indaba yabo. Dodi nje amaphoyisa, ididi nje. Amaphoyisa edidi. Batshele sister ngeke bakubopha.